Sanibonani Jozani, ngiyathemba niyaphila. Uma ungaka-subscribe, ucindezele i-subscribe button ne-bell notification ukuze uma ngifaka enye ividiyo uzoba senhlanhleni yokuba owokuqala ozoyibonela lowo mbukiso bhanyabhanya engizowufaka. Ngithintwa esinye isihloko la, ngithi ake ngikhulume ngaso nje fast. Indaba yokukhishwa komalume nendaba kokuthenga umntwana. Uma kuwukuthi umuntu wesilisa uzalesile emzini wasekuthini, then i-process yokuthenga komntwana. Ngicabanga ukuthi isihloko esijule kakhulu lesi ngoba isikhathi esiningi sifaka iy'ngane ey'nkingeni, abazali uthole ukuthi abona ba-right. Ikakhulukazi thina amadoda, yithina esijwayele ukuba nale nkinga. Kunento eyenziwa abafowethu abaningi-ke la esengiyinothisile. Ngisanda nakukhuluma nomunye umfowethu nje ngathinteka ngase ngithi hayi, ake ngisale sengiyenza i-topic yami lento ngizokhuluma ngayo. Indaba yokuthi uhlawulile, ukhiphile lezo y'nkomo zenhlawulo. Lokho akuchazi ukuthi usunelungelo emntwaneni wena njengobaba. Akunikezi madoda igunya lokho ukuthi seninelungelo phezu komntwana. Uma umntwana usamhlawulile wahamba wayogeza amagceke akubukanina, lokho akuchazi ukuthi usumkhokhele. Akuchazi ukuthi usukhokhile. Lokho kuchaza ukuthi uwuhloniphile umuzi wendoda wahamba wayogeza amagceke. Kahle kahle ukugeza amagceke lokho, ukukhokha nje lokho ukuhlawula. Uma ufuna ukuba nelungelo phezu komntwana, kuye kudingeka ukuthi umntwana umthenge. Niba nesivumelwane-ke nabasekhaya konina enisenzayo ukuthi bafuna iy'nkomo ey'ngaki. Abanye-ke Nkosi yami bayehlushelwa indlala. Umuntu ekutshela ukuthi ufuna iy'nkomo eziwu-8 esey'xakelwe indlala, ey'xakelwe nokuthi umntanakhe akalotsholiwe, esefuna ukugcina lawo macala ngawo. So bobhuti abadala-ke nani bosisi, kuye kube ne-process-ke yokuthi umntwana-ke uyamthenga, uyahamba uyomthenga ekhaya konina. Mawusumthengile-ke ukuze engabanga iy'dalwa, ngoba phela ukuze umuntu kuthiwa ubanga iy'dalwa. Ngizokhuluma ngalesi sihloko sokubangwa iy'dalwa nokuthi uphuma kanjani kulolo gibelolo if kuwukuthi abazali bakho abashadile noma abazali bakho bashada wena wazalelwa ekhaya konyoko kodwa base bayashada-ke bona. Ngizokhuluma ngaleso sihloko ngoba si-broad kakhulu, akudingakali ukuthi ngikhulume ngaso la ngesixube. So-ke ukuthi-ke uma usuyithengile-ke ingane bese uyabacela abasekhaya konina ukuthi ucela bekukhiphele yona. Ikhishwa kanjani-ke? Kuye kubanjwe imbuzi. Abasekhaya konina babamba imbuzi, bebike beye emsamu beyobika ukuthi nina abasekuthini nangu umshana. Umshana manje sebemkhokhele abasekhaya konina. Siyacela-ke ukuthi-ke nimvumele ukuthi ehambe. Asemxoshi, cha. Ningathuki futhi uma nimbonisa la ekhaya usayingane yenu. Uyabo? Wenzela ukuthi idlozi lasekhaya konina liqhubeke limbheke. Bese kukhishwa kuhlatshwa le mbuzi efakwa isiphandla. Bese ukhishwa kanjani-ke? Kuba nokhamba azophuma nalo, nomhlubulo uhlangothi lwembuzi azohamba nalo. Kuzothi mase bephuma bembika bekhulume beze beyophuma egedini njengoba kusuke kukhishwa umakoti. Bekhulume beze beyophuma egedini. Babefika egedini lolu khamba beliqhabule. Emva kwalokho besuke-ke sebeqeda ukuliqhabula bengene nale motweni makuwukuthi kude la baya khona. Bengene nale motweni mabefika le phambili bazohlangatshezwa bezomukelwa ngembuzi.
bazofika bakulowo muzi kubukwe ingane befike besho ukuthi hhayi nina basekutheni nangu umntwana wenu usefikile nabasekhaya konina bamlethile kanje kanje kanje, njengoba sasenibikela ukuthi siyayikhipha iy'nkomo zenu siyomkhokhela, siyomfaka ngokusemthethweni esibongweni. Bese efakwa-ke esibongweni-ke engeniswa-ke engene nalolu khambi azobe esuka nala ekhaya konina nalo mhlubulo wembuzi owehlangothi lesinxele, ngoba elasekhaya konina kuthatha uhlangothi lwembuzi lasesinxeleni kuhanjwe nalo. Abanye-ke bathatha umkhono, abanye bathatha umhlubulo, kuya ngolowo mndeni lowo ukuthi wenza kanjani. Mase befika-ke lapha bese kuyiwe emsamo-ke iseyobikwa-ke ukuthi lo ozobe eshisa impepho kubukwakhe esho ukuthi hhayi nangu-ke umntwana wenu. Sizobika-ke manje ukuthi usefikile-ke phakathi komuzi-ke, sicela nimamukele-ke nimlethele iy'nhlanhla, nibambisane nabasekhaya konina, ningadonsisani ngomntwana, umntwana wenu lo. Bese esho ukuthi hhayi umntwana ngowenu, ningalwi, ningadonsisani, mpheni iy'nhlanhla umntwana, nimkhanyisele iy'ndlela zakhe kuqhubeke konke kube kuhle kuye phambili. Then bese iyahlatshwa imbuzi, bese kuthathwa uhlangothi lesikudla noma umhlubulo noma umkhono unikezwa abasekhaya konina, okukhombisa ukuthi bayabamukela. Bazobe sebewuthatha-ke bephuma nawo sebehamba. Uma befika kubuka nina bazobika ukuthi hhayi nina basekutheni, nansi-ke into esamukelwe ngayo kubo komntwana. Siyacela ukuthi njengoba besamukele nibambisane ngomntwana, ningalwi ngomntwana, ningadonsisani ngomntwana, ningathwesi umntwana amacala onina. Njalo njalo-ke kuya ngolowo muntu ozobe ekhuluma ukuthi ukhuluma kanjani. Bese ekuseni-ke ngale kubo uyavuka kuthathiwe inyongo, uthelwa ngenyongo, mhlampe bemthele ey'nyaweni, kuya ngokuthi lowo muzi benza njani. Bese efakwa isiphandla, leso siphandla siconsiselwe ngaleyo nyongo. Njalo-ke kuyobe sekulungile-ke, usethengiwe kumntwana, usenelungelo lonke lasesibongweni sikayise. Uyabo, ngeke-ke usezwa kuthiwa kifu umntwana ubanga yiy'dalwa kanjani njani. Uyabo, indaba yenhlawulo nje bafowethu, hhayi inhlawulo nje ukugeza amagceke emzi yabantu. Akunganinikezi igunya lokho lokuthi umntwana usekhokhelwe. Ungalokothi nje umenzele iy'phandla umntwana, umfake ey'nkingeni, umfake emashweni, ngoba uthi wena uhlawulile uy'tshela ukuthi usumkhokhele. Cha, ningakuvumeli lokho bafowethu. Hhayi umntwana omncane usehlela ngezansi-ke njengamanje. Ngiyacela ngane zakwethu, ngiyacela kakhulu umuntu uma ekhomenta ebhale into ephelele, engabhali into eyisicethe. Ebhale nje into ephelele, engabhali into eyisicethe. Ongifunayo ukuxhumana nami, inamba yami engi-WhatsApp-a ngayo nengitholakala kuyo 074 90 12 457. Ngibonge bantakwethu.